ongaboshwa from 2009 agwetshwe 25 years from 2009 bese namhlanje elokhethi uyaphika futhi ngabe lo muntu uyavuma ngoba uzobona ukuthi ikhamera isuke yaya komunye ubaba lapho bethunga obe namazinyo nje angaphelele ngiyaxolisa ubeka ukuthi mhlawumbe uneyisim cha ube namazinyo nje angaphelele ubaba efake nebu washo wathi yena wakwenza wazi waxwayisa abantu ukuthi weyinsizwa mase esaphephuka isketi phambana naso ngamehlo ubheke le ungalokothi usondele ngoba akumnandi lapha engikhona nami impilo yami ngimdala ngingaka izophelela ezaleni washo ukuthi cha babecishe belingane nje ke naye ngaleso sikhathi kodwa futhi babe ngavumelananga ke wamphoqa ngakho ke kubalekile ukuhlonipha abantu besifazane kubalekile ukuhlonipha izingane lekusasa elizayo kodwa kukaGugu ngiyacela ningizima Afrika sikusukumele ngayo yonke indlela sikusukumele ngobuqotho singasukumi ingxemu lezi ezenziwe Omax kanye nomyeza. Hello Mzansi, welcome to Mgosa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Bantu baqhubeka nokuseka ubaba Gugu adlamini lwavela lapha enkundleni tuqhumana asetshela khuluma ke doko ukuthi akade isoni ngoba yena liqala akasangalendo ungene lapha ejele ubaba Gugu Dlamini 2009 until this day usetshele for something lena thakakazi ayende. So bantu bahlangene guys, hlangene bazulu, bahlangene bantu bafuna umkhipha ubaba Dlamini lapha ejele. Lokhu ngikhombisile ukuthi uma iTikTok singayisebenzisa ngendlela right kuningi lesingayi-achieve siyiNingizimu Afrika sithi phakama Zulu. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I am signing out. Goodbye.